Sanibingelela nonke kwi-channel, sanimukela ngokuhlukahlukana endaweni. Lapha-ke iphisi nje iclip i-podcast ethi kwenzeke. Lapha-ke benesambili okumenzi Mabizela. Kunezinto ey'ncanyana nje umenzi ayikhulumile engifuna ukuyibheka nami ngiyihlaziye kabanzi uku-understand-a kwami umculo wamaskandi. Nanokuthi-ke uma usomculweni imaphi ama-challenges oba nawo. So khuluma izinto ezimbalwa akwesilayela kancane ukuthi umenzi uzothini. Ndoda kunzima ukuba nje umculi akuyona into elula. Sure. Noma ukuba umuntu ophambi kwabantu akuyona into elula. Ngiyengizwa umuntu ethi Right. Bekunombuzo abambuza wona kumenzi lapho uqhamuka esenikeza i-respond yakhe. Kuyiqiniso ukuba umculi akukho lula, kunzima kakhulu, kuyi-challenge. Kunezinto ey'ningi ezenzakalayo eziza nama-expectations since abantu sebekwazi ukuthi uyacula. Kunezinto ozenzayo, kunezinto abantu abafuna uhlale uzenze noma wena ungasakhoni ukuzenza. So iyo-ke impilo abayiphilayo, kodwa akusho ukuthi abaku-enjoy ukuthi niyabasapota, niyabathanda, niyawudlala umculo wabo. Njengoba nje nomenzi kade engene umncintiswano we-Mother of All Maskandi Festival, waphinde-ke online wenza kahle kakhulu both on Spotify and YouTube. Uyalida lapho kahle kakhulu. So izinto ey'njengalezo-ke ziya-appreciate-eka, but kunempilo nabo abayiphilayo thize ezabaculi okuzomele si-understand, siyihloniphe. Kodwa-ke uyena oyaziyo kuleyo mpilo since kuyena umuntu oyiphilayo. tshele abantwana basesemakhaya bafisa ukuba njengawe. Yeah. Mina ngifisi ukukhulisa abantu bebe njengami ngoba angiphili impilo right. Kanti nenzana lapha emculweni. Kuyiliqiniso elikhulu lelo. Uma ufika lapha emculweni, especially uma ungakaziwa, usazo release umsebenzi wakho wokuqala, kunezinto ey'ningi ezenzakalayo. Kumele womelele, kumele ube strong, kumele ulwe namakhampani osebenza kuwona, ulwe ne-manager, ulwe nomuntu okuphatha umsebenzi wakho, ulwe nokuthi imicimbi oqashwe kuyo uyabhekeleleka ukuthi yena bakubhadala malini ngomcimbi. Kunemicimbi ifuna ukubhadala 15,000 ingafishwa naku-20. Ukutravel uye emcimbini kuyimali eningi. Abantu babona le mpilo ngathi glamorous uma umculi wenza online emcimbini, kanti ama-challenges after challenges. So i-interview eyanele ikuyile podcast ethi kwenzeke lapha ku-YouTube. Just nje bekukusika nje elijikayo njengoba umuntu eyizwile le nkulumo le. Ngase ngiyacabanga ukuthi ngingathanda nami ukubeka umbono embalwa. Angikho ey'cathulweni zakho umenzi ozabaculi, kodwa I can relate lawo ma-challenges. Angifisi mina umuntu ethi wenza njengami noma ufisa ukuba njengami. Ngoba mhlawumbe yena ngeke ngempela khona ukumelana nazo zonke lezi zimo. So akayiphilele mayezi ukuthi uyahawukela akenze, kodwa kunzima kakhulu. Mhlawumbe-ke ngakwelami isayidi. Yeah. Kunzima ngoba ngakhetha ukuba umdlwembe nje, ngayiphatha ngahluleka ukuphatha. Yebo, yebo. Mhlawumbe yikho kunzima kangaka, kodwa ngoba ngayitshela ukuthi lento anginalo ithalente, ngizama indlela yokuphila. Enye into enginokuyibona yenzeka kubafowethu abaningi uma sebe-reach-a i-potential stage ethize, sekumele bedlulele kwenye level, like sekumele becule nabanye abaculi bakwamanye ama-genre. Sekusele kancane ukuthi be-cross over ukuthi mhlawumbe sebengacula nabantu from amapiano, because umenzi usekulelo zinga lelo lokuthi usengafeaturisha abo Big Zulu, abo bani naye useyinkunzi umenzi manje. Kodwa kunama-influencer amaningi mhlawumbe naye angawanothisanga ukuthi azom-influencer ngandlela thize.
especially ya on goal ayishala lapha kuyi Mother of All kule live ayenze nomgebe askisi on goal enkulu kabi lokho egama lika Menzi ewumculo ongaka into okumele understand la ayibona ukuthi ingambakela inkinga as times goes on ukuzokhuluma izinto ezinjengaleziyana enze nama allegations kwaba yiphutha ke esedini lakhe umuntu na uyak-understand lokho and wafunda ngalo situation leyo ukuthi uyabona de bembonga ngakhona be-embrace ngakhona kwabe sekuba ne-disappointment so i-influence ayitholayo kumele ayibheke into njengomenzi ukuthi na iphuma kumuntu onjani labo bantu laba bangamenzelani because ama-influencer ayakwenzele lutho ayisebenzela umsebenzi onormal o-fixed isalary e-fixed umuntu if ehola 15,000 lo msebenzi wakhe uhola 15,000 ama-duties wakhe akalekile ukuthi usuka la uza la uhamba uye ekhaya uney'ngane uyabona impilo yakhe nje i-fixed lapho ephela khona wena as umculi there's a lot of things kune-possibility ukuthi ungathola interview kwi-TV ungayengisho na-overseas uyoperform kunama-awards uyi-brand uyi-one so ezinye zezinto lezo mhlawumbe ezathi ukuthi kumthwista kancane nanokufuna ukuthi wena right uzofuna ukulalela wonke umuntu mhlawumbe lokubonisa into ngenxa ukuthi awufuni ukuthiwa iphakamisa nakho lokho kuyashaya-ke in a way so izinto lezo akumele ayibheke going forward anciphise nje anokunayinto zama-TikTokers alokho influence because azombhedisa angiyibambele lesi sikhashana engayibekela sona ukuthi lesi sikhathi noma leminyaka engiyibalile mina uthi mase kufike isikhathi singaka nami ngizodedela abanye uthi ngicela kucula abanye mina ngiyayifisa ukuthi abantu uma ngabe bewuthanda umculo kaMenzi bawulalele ngempela ngoba umculo kaMenzi mangizokhuluma iqiniso awuzuba mningi njengomculo ojwayelekile okaMenzi umculo uzoba nesikhathi la uzonqhamuka khona ukuthi angisezukuthola omusha nje bese nilalela omdala not ukuthi kuna wonke umsebenzi kusiwona wodwa ke lo menza kuwo awubonayo wonke nje umuntu lapha asebenza khona kunesikhathi abufila ngathi sekutoxic kakhulu ezinye izinto ayisabekezeleki ayisamukeleki sekuthumasha thothi yonke into isikume nje la emphinjeni there's no way out ubambekile kunama-contract sunama-commitment akumele wenze as a person you have to survive kumele uphile suney'ngane sekumele wenze nje izinto ey'ningi uyabona lapho-ke anyone enga-relate-a lokho akukhulumayo but what choice do we have yini i-choice ongaba nayo as umuntu ungenzani yini i-option because kuzomele wenze something to survive because emhlabeni it's all about survival akekho umuntu owenza into ngoba eyithanda ethi kumnandi yes ungayi-enjoy but inhloso suke ukusurvive kurare ukuthi wenze umsebenzi obona ukuthi uyawu-enjoya and futhi uma uvuka ekuseni uba happy yonke imisebenzi nama-challenges iney'nkinga ey'fanayo esingafisi ukulokhu sidlula kuzo zizireminder usuku nosuku so ngiyayifila leyo menza ukuthi kuzohamba hamba isikhathi lapho umculo wakhe vele kunjalo kuyokwenzeka if kuyi-choice yakhe lokho kodwa kungabi ukuthi ecabanga ezinye izinto-ke maybe-ke ezohlungwezeka abalandeli bakhe eSouth Africa akube ukuthi mhlawumbe niyobe sengena kwamanye ama-venture ezinye izinto ama-project azobe sewajoyina mhlawumbe nikuba ngcono kanjalo hhayi ukuthi mhlawumbe uyobe secabanga into mhlawumbe lizosuka manje susukukhuluma iphathe kabi nabalandeli because une-following eningi manje umenzi ingangaba ile following ukuthi yena siyamsupporta as ama-fans wakhe but une-following eningi online ethanda umculo wakhe lokho nje kumele angakukhohlwa challenges will always be there lokho siyakwazi siyak-understanda sikubona wonke umuntu and abantu bayasurvive bayaphila and bayazama ukuthi bethole ne-happiness even though i-happiness-ke kunzima ukuthi ungayithola you can only create happiness mhlawumpe kungabe kungasekho minani kungawukuthi nje phela mina mangabe sengithatha isinqumo sokuthi lokho ebengikwenza sengicela ukuma la kwenziwe abanye ngicela ukuqhubeka nenye indlela yokuphila ngoba ziningi indlela zokuphila sila sikhona sizama impilo asiculi ngoba mina ngiculi ngoba une-talent ngiculela impilo Nkosi yami.
Right, phela kanjalo-ke i-video beyilapha ku-TikTok wayelensizwa ikwenza kwenzeke podcast ubani MC Dr Life, right? Abantu abaye kweyibukela-ke le video be-understande yonke into bebuye-ke be-comment beshiye nama-likes nawo yonke into. I-podcast nawo le ekhulayo iyeza yona iyanyakaza, baphe ithuba abantu abazama ukwenza umsebenzi othize ukuletha nje i-guest umculi nje kamaskandi kunzima ukuthi efike masekhona-ke nibakhombisa uthando nenze konke okuyizimfanelo. Ngiyabonga nje ithuba lokuyilokho nje bekufuthi ukukhomenta ngikuveze ngale nkulumo encanyana ivezwe umenzi, kodwa inkulumo ephelele iku-YouTube under ikwenza kwenzeke podcast. Ngiyabonga kahle.